Ngiyabingelela ekseni egameni elihle lomfelo wethu uJesu Kristu. Ngiyambonga uNkulunkulu nangalolu suku asihlelele lona ukuba siphinde sihlangane emoyeni ngezwi lika Jesu. Inhliziyo yami nomphefumulo wami uyamtusa uNkulunkulu nangalolu suku. Ngiyacela ukuthi siye ezwini lenkosi. Sothola nje ivesi elilodwa la encwadini yesambulo Revelation chapter 12 uverse number 11. Kufundeka kanje: nabo uqobo lwabo bamnqoba ngegazi lewundlu nangezwi lobufakazi babo, futhi abakuthandanga ukuphila kwabo kwaze kwaba sekufeni. Baba wethu ongcwele, izwi lakho leli eliphilileyo, izwi lakho leli elinamandla, phinda ukuligcoba nangalomzuzu usihlumelele ngalo ngoKristu omgcobileyo. Amen. Ngidlulisa lelizwi ngalolu suku. Abantu abaningi bexakekile bengayile enkonzweni. Abantu abaningi bexakekile isimo esibhekene naso sempi esingenamandla thina ukilwa, esingenamandla thina ukuyichitha, impi edinga igama lika Jesu, impi edinga igazi lika Jesu, impi yobumnyama. Lana ke sifunda izwi encwadini yesambulo la kukhulunywa khona ngowesifazane nodrago. IBhayibheli lami ngithandele portion kulona lalichaza khona ukuthi bamnqoba uSathane ngegazi lewundlu. Makuthiwa igazi lewundlu kukhulunywa ngegazi lika Jesu. Bese lithi izwi lenkosi nangezwi lobufakazi babo, futhi abakuthandanga ukuphila kwabo kwaze kwaba sekufeni. Umoya kaNkulunkulu ubekile enhlizweni yami ukuthi ngalolu suku ngithinte indlela yokunqoba esimeni esibhekene naso. Ziningi izimpi abantu abahlangabezana nazo endleleni, izimpi ezahlukene. Abanye baba nezimpi zongawutholi umsebenzi, abanye babe nezimpi zendlala, abanye babe nezimpi zokuhlupheka behlukumezeka ngendlela ezehlukaneyo, abanye baba nezimpi zokugula. Izimpi ziyahlukana, kodwa ngiyalithanda izwi lenkosi uma lichaza ukuthi indlela yokunqoba empini obhekene nayo igazi lika Jesu. 2, izwi lobufakazi. Ngenye indlela uqinisa izwi likaNkulunkulu, ufakaze ngalo, izwi lobufakazi. 3, abakuthandanga ukuphila kwabo kwaze kwaba sekufeni. Uma ufunda izwi lenkosi uyathola ukuthi impi le esibhekene nayo kulesi sikhathi samanje, impi yokuhlaselwa izifo, amadimoni, imoya yobumnyama, into endala, akuyona into eqala namhlanje.
ingakho la ezwini lenkosi uma ulifunda uNkulunkulu echaza ukuthi uma abantu bengamlaleli, abantu behlubuka kuye, abantu bekhetha ukukhonza abanye onkulunkulu, unendlela yokubanika uswazi, azama ukubadisiplina, amisa indlela yokuthi bahlupheke ukuze bafune yena, ukuze bazi ukuthi uNkulunkulu ophilayo. Skisi. Ngiyaqinisa ukuthi uJesu omenyezelwayo, uJesu onqobile, uJesu ochitha ithuna, uJesu ovukile kwabafile, nguye oyikhambi kulezi insuku esibhekene nazo. Incwadi yesambulo lengiyifundile uchapter 12 verse 11 ethi nabo bamnqoba uSathane ngegazi lewulu, ngezwi lobufakazi babo, abakuthandanga ukuphila kwabo kwaze kwaba sekufeni. Kukhona indawo la kuNew Testament abapostoli belwiswa, belisela igama likaJesu, ngoba leli gama liyanuka kubantu abangakholwa, liyanuka kubantu abangafuni ukuhlukana nemikhuba yabo. Lithi izwi lenkosi babuza abapostoli, sebeshayiwe kuthiwa bayeke igama likaJesu, bethi ishoni nina ukuthi ubani esimele ukumlalela abantu noNkulunkulu. Cisho lesisikhathi esiphila kuso siyisikhathi esidinga abantu abanesibindi, abantu abaqondayo imfihlakalo yokukholwa ukuthi iyini. Lento ukusonta ayimsizi ngempela umuntu, ayinaki ukuphila okuphakade, ayinali ithemba eliphilileyo. Uthola ukuthi umuntu uyasonta kodwa uyafuna futhi awufuna usizo kwabanye abantu ngaphandle. Uthola umuntu angilinganise esonta esonteni elithile, uthola kodwa ukuthi izinto azisebenzisa ekhaya lakhe uzilanda kwelinye isonto. Uthola ukuthi umuntu akasonta esonteni elifaka intambo newuli emzimbeni, kodwa yena unazo uyifakile ngenxa yokuthi uxakekile, ubeyofuna usizo ngoba uNkulunkulu amkhonzayo engenawo amandla okumsiza. Kulesi sikhathi ke siphila kuso, inhliziyo yami isho njalo, ithi siphila esikhathini esifana nesikhathi umprofeti uJoel aprofetha ngaso, la kukhulunywa khona ngokuthi izwe lachithwa isikhonyana, kwahlaseleka amasimu, abantu baba nenkinga yendlala. Umprofeti uJoel uma ekhuluma ngenhleke, bayathanda ke laba bantu abadla utshwala kakhulu. Kuverse 3 wakhona kuchapter 1 ethi phaphamani, zidakwa, nikhale, nihewule nonke eniphuza iwayini, ukuthi iwayini linqanyulwe lelwe emlonyeni wenu. Bakhala abantu ukuthi hawu nanku sivalela utshwala, namhlanje sesixakekile. uJoel uyakhuluma ngaleyo ndaba, kodwa umgomo kwakuwukuthi uNkulunkulu owayelethe impi yakhe, impi kwesikhonyana, iqeda zonke izinto
amasimini abantu bexakekile ngoba ke newayini livela lapho isikhonyane sasilimazile. So usesho njalo uJoel ukuthi nazi idakwa aziphaphame bese ziyakhala. Azaqhubeke athi khala njengentombi ebhinqa indwangu yamasaka ngomyeni wobusha bayo. Kusho ukuthi ukhale njengomuntu ofelwe, ukhale njengomuntu olahlekelwe umyeni wakho. Izwi lenkosi uma likhuluma lokho lizama ukuthi ligcizelele le ndaba yokuthi kuyakhalwa uma kwenzeka uNkulunkulu elethu lake emhlabeni. Namhlanje sitsheliwe ukuthi asivalele endlini ngoba nanku kufa kugcwele ngaphandle. Abantu abaningi basebelalela leyo ndaba bazivalela ngempela ezindlini. Ngifisa ukusho ukuthi izwi lenkosi lele silifundayo lona liphambene naleso simo. Uma kuza impi lithi nina ningabantwana bakaNkulunkulu yiyani kuyo ngoba uNkulunkulu mezonqoba kudinga nina nibhekane naye ubuso nobuso impi leyo. Abantwana bakaIsrayeli uma ngabe bezowela ulwandle olubomvu bephuma eGibhithe, uma bebona ulwandle ngaphambili bebona impiza ngemuva, uMose khala kuNkulunkulu uthi uNkulunkulu kuMose vuka Mose yekukhala tshela laba bantu baqhubeke baye phambili noma indlela engabonakali kuwulwandle ngaphambili, kodwa uthi uNkulunkulu owukhomanda wempi esikuyo qhubekani niye phambili. Ngoba ukuze kuvela amandla kaNkulunkulu avela ngoba abantu bengayivalele endlini, avela ngoba abantu bephumela obala babhekana nempi ifuba ngeyifuba. Lithi izwi lenkosi kuMose, phakamisa le nduku oyiphethe phezu kolwandle. Namhlanje nizobona isimangaliso sikaNkulunkulu. Ngiyaqinisa ukuthi nine nabazalwane enazi imfihlakalo yokukholwa asikho isidingo sokuyivalela ezindlini. Phumani nokhonza uNkulunkulu wenu, hambani niyodumisa ngoba imfihlakalo yokunqoba kwethu isekukhonzeni uNkulunkulu. Uma sivalele ezindlini ngeke avele ngoba ungamandla okunqoba. Ngiya-understand indaba kahulumeni nemithetho yakhe ayimisayo, kodwa ngiyaqinisa ukuthi yena uhulumeni ukuze asizakale udinga abantu abakhulekayo, abantu abazoma necebo likaNkulunkulu bese izwe liyasindiswa, izwe liyaphila. Kukhona indaba uma ufunda encwadini kaDaniel uyilandela, lithi iBhayibheli oDaniel babekade bethunjiwe bayezweni laseBhabhela. Uma bethunjiwe bayezweni laseBhabhela babethunjwe ngenxa yokonakala ababekwenzile. uNkulunkulu wayeka ukubavikela, wayeka ukubalwela izimpi zabo, wabanikela ezitheni zabo ukuthi zibuse phezu kwabo. Yonke into abayisebenzayo yakontrolwa izitha. Uma sebekhona eBhabhela ngoba nabo babethunjiwe ngenxa yokonakala kwezwe noma bona babengenzanga lutho. Lithi izwi lenkosi sebekhona kwafika isikhathi lapho inkosi ifuna khona abantu abahlakaniphile. Esithi akukhethwe insizwa, zinikwe ukudla okukhethekile kwa inkosi. Izoza emva kwesikhathi izobahlola
ukuzithola abantu engababeke embusweni wayo abahlakaniphileyo. Lithi iBhayibheli oDanyeli nabangani bakhe baba ngabanye babantu abakhethwayo. Kodwa khona into abayinquma phakathi kwabo. Bathi thina asifuni ukuzingcolisa ngokudla kwenkosi. Ngeke sidle izidlo zenkosi. Sizodla imfino kodwa hayi izidlo lezi ezibulalayo. Lona kuyena owekhethiwe njengo-chief of staff, umuntu owebaphethe. Lithi iBhayibheli wathi nizongenzela ngibe negama elibi enkosini. Base bethi bona no, sihlole sivivinye ubone ukuthi uzoba khona yini umehluko. Wayesebanika insuku eziwu-10 bavivinya. Uma sebehlolwe emva kwaloko wathola ukuthi bahle kunalaba abadla ukudla kwenkosi. Wayesebadedela-ke baphila ngendlela yokwesaba uNkulunkulu. Lithi iBhayibheli lami ekugcineni basebesiwe enkosini. Uma befika enkosini, inkosi yathi bayibahlola yathola ukuthi uDanyeli unokuhlakanipha okuvelele okungaphezulu kwazo zonke izihlakaniphi. Ama-philosophers, ama-astronomers, ama-soothsayers, konke ama-magicians, zonke iy'nhlobo zabantu abahlakaniphile. Kwatholakala ukuthi uDanyeli okwakhe kuthe kancane ngemfihlakalo yokuthi wayenomoya kaNkulunkulu ohlezi phakathi kwakhe. Izwi lenkosi lithi emva kwaloko kwaqhutshekwa. Inkosi yayisiba nephupho. Inkosi yenza into engajwayelekile. Ithi inkosi, nina nonke enihlakaniphileyo, ngicela nizongisiza ningitshele iphupho engiliphuphile, ningitshele nencazo yalo. Kwase kulandwa-ke bonke labahlakaniphi bezwe beza bazozama ukuyichazela inkosi. Basho lokho abakushoyo. Bathi inkosi sitshele iphupho sokunika incazo. Yathi inkosi ninobuqili ninamanga nifuna ukwenza into engekho. Ngitsheleni nina ukuthi ngiphupheni ningitshele nencazo yalo. Uma beyincenga inkosi bethi sitshele, yayisithi inkosi lalelani, indlela elula nje ukuthi nibulawe ngoba nina niyabheda ninamanga. Uma sekuthiwa kubulawa abantu abahlakaniphileyo, kwase kuyofika koDanyeli. Lona kuyena onqumile ukuthi abantu babulawe. Lithi iBhayibheli lami yena lo muntu wayesemtshela uDanyeli ukuthi sizathu abantu behlulekile ukuthi banginike into ebengiyifuna, iphupho nencazo. Lithi-ke izwi lenkosi, uma kwenzeka leso simo, wayesethi uDanyeli ngiyise mina enkosini. Wayesefika enkosini wathi, inkosi, ngicela unginike insukwana ngikwazi ukuthi ngiye kuNkulunkulu. Ngizobuye ngizokuchazela yonke lento oyifunayo. Yamdedela-ke inkosi. Lithi iBhayibheli wabiza abangani bakhe. Uma kubizwa abangani bakhe kubizwa umhlangano. Kuyahlanganwa nabangani bakhe bayakhuleka. Uma bekhuleka uNkulunkulu wayesezambula. Uma ezambula uNkulunkulu wanika uDanyeli into le inkosi eyiphuphile, wamnika nencazo yayo. Useyaya kumuntu lo chief of staff uthi, lalela wena mphathi, ngiyise manje enkosini. Uma beye enkosini
ufika uyahlala uDaniel uchazela inkosi ukuthi wena nkosi wabona ulele embhedeni wakho uyayilanda iphupho njengoba linjalo. Ile ndaba la kukhulunywa khona ukuthi inkosi yayibone isithombe segolide ekhanda, sesiliva esifubeni, sethusi esiswini, emathangeni kuyinsimbi, inyawo nenzwane kuyinsimbi ihlangene nodaka. uDaniel uyayitolikela ukuthi igolide ekhanda wena nkosi nombuso wakho. Emva kwakho kuzoba khona umbuso omncanyana kunawe wesiliva. Emva kwalowo kube wethusi. Emva kwalowo uthi ke wawusubona nkosi itshe elingazange lihleshulwe ngezandla, eleza laphahlaza isithombe lasicolisisa. Uma kufika umoya waphephula zonke lezi zinto, lelotshe lakhula laba yidwala elikhulu. Uthi-ke kuye, wena nkosi ozobusa kanjani? Inkosi ibikhombisa izinto ezizokwenzeka. Ngifisa ukusho ukuthi lelo dwala elabonakala liphahlaza imbuso nguKristu Jesu, athi umpostoli Pawula, lelo dwala elalandela uIsrayeli ehlane lalinguKristu. Uyena lo ozobuchoboza yonke imibuso yobumnyama. Uyena lo ozobusa nabangcwele bakhe. Ingunaphakade, umbuso onganakushiyelwa amanye amakhosi. Uma kuDaniel esetolikile lokho, lithi iBhayibheli lami, inkosi yafuna ukumphakamisa imnika ilungelo lokuthi aphathe isifunda. Wayesecela enkosini ukuthi unabangani bakhe abathathu kube ibona abathola lelo lungelo lokuphatha isifunda. Lithi iBhayibheli yena waqhubeka wahlala esangweni lenkosi. Uma kuqhubeka isikhathi, lithi iBhayibheli, laba bantu bephila, kwase inkosi elandelayo yathatha isinqumo sokuthi yona ifisa ukuthi kukhonzwe uNkulunkulu eyayimenzile isithombe sayo esikhulu. Yena uNebukadnesar wamisa isithombe esikhulu. Uma esimisa lesi sithombe, wayesethi-ke kuzoshaya zonke inhlobo zommusic. Uma zishaywa bese kuthi bonke abantu abezwa kukhala amacilongo namakefe, everything leyo ikhala ngaleso sikhathi, bese beguqa bathandaze kuNkulunkulu wakhe isithombe ayesibekile. Kanti lezi nsizwe ezintathu zona azizukwenza lokho. Zizothatha isinqumo zokuthi thina sima noJesu. Ngeke sithandaze komunye uNkulunkulu, noma sithunjiwe sila, kodwa ngeke sikhonza abanye onkulunkulu. Ngeke ngizwe abantu behlabelela bethi I'll serve no foreign god. Banquma ukuthi akekho uNkulunkulu omunye bazomkhonza ngaphandle kwalo odala izulu nomhlaba. Kwase kuba khona abanomona ukuthi hey, laba bantu basiphethe, oqala bayifika nemthwalo iqila, kodwa ke njengamanje sebebusa phezukwethu. Base bewubampimpa enkosini ukuthi inkosi abahloniphi umyalo wakho. Into ishilo abayenzi, benza into abayithandayo la ezweni lakho. Njengoba uthe wena bonke abantu abaguqe bathandaze kulesi sithombe, bona abakwenzi. Kwasho ukuthi inkosi yayibathanda, yababiza,
yababuza ukuthi kungamabomu yini Meshach, Shadrach and Abednego ukuba ningakhuleki uNkulunkulu wami engimisileyo nithandaze kuye nicele kuye ngoba sinqumile ukuthi bonke abantu abakhuleke kuye lo nkulunkulu wethu esimisileyo. Izwi lenkosi liyachaza ngokusobala ukuthi uma kwenzeka leyo nto bona bayitshela inkosi ukuthi inkosi asingesi kube namandla okuphendula kule ndaba, kodwa uNkulunkulu esimkhonzayo unamandla okusikhulula esandleni sakho, nakuwumlilo obekileyo unamandla okusikhulula kuwo. Lithi iBhayibheli wathukuthela uNebukadnezar wagcwala ulaka, wathi umlilo awuphindwe kasikhombisa. Ngenye indlela uma u100 degrees wenziwa waba u700 degrees ukushisa kwakhona. Uma ufaka insimbi kuwo umlilo yayincibilika ifane namanzi. Izwi lenkosi lithi babe nesibindi labafana ngendlela ukuthi bayitshela ukuthi Nkosi, uma kwenzeka uNkulunkulu engasikhululi kuyokwaziwa ukuthi khona abantu ababeka ukuphila kwabo phansi bamkhonza uNkulunkulu noma kuthiwa ngabe sakhonza. iBhayibheli lami lithi kwathi uma besho njalo ulaka lenkosi elivutha yakhetha amadoda ukuthi laba bantu abanamakhanda alikhulu kangaka abajikijelwe bezwa esithandweni somlilo kuthiwa baboshwa nengubo zabo abayigqokile namajazi abo nezigqoko zabo. Lithi iBhayibheli ngendlela umlilo awushisa ngayo isithangama somlilo, ikhoza lomlilo labulala abantu ababebajikijela esithandweni, bona bangena phakathi emlilweni beboshiwe. Lithi izwi lenkosi ngendlela inkosi ayithukuthele ngayo yayisiyabheka ukuthi kwenzekani. Umithi yabheka yamangala, ibona amadoda awu4 esithandweni somlilo. Ibuza ke ezikhulwini zayo, iyabuza ukuthi asifakanga yini amadoda amathathu esithandweni somlilo? Baphendula bathi kunjalo Nkosi, uqinisile Nkosi. Yaphendula yathi bhekani, ngibona amadoda amane akhululekileyo ehamba phakathi komlilo, awachithwanga, ukubonakala kwesine kunjengendodana yawoNkulunkulu. uJesu wayengakafiki emhlabeni, kodwa inkosi yakwazi ukumbona ngenxa yabantu ababeke phansi ukuphila kwabo bakudela. Ingakho lithi izwi lenkosi nabo bamnqoba ngegazi lewundlu nangezwi lobufakazi babo, abakuthandanga ukuphila kwabo. Laba bantu babehlangene noJesu, behlangene newundlu. Okwesibili bafakaza, batshela inkosi, ibuza ukuthi ubani lo uNkulunkulu onamandla kunaphula ezandleni zami na. Bafakaza kwalithi iBhayibheli ngezwi lobufakazi bathi Nkosi, uNkulunkulu esimkhonzayo unamandla okusophula emlilweni.
kodwa ke futhi uzokusephula esandleni sakho. Ilobo bufakazi ababeme ngabo basebethi noma ke kungasenzekanga kodwa ngeke sikhonza abanye onkulunkulu. Kuyokwaziwa ukuthi khona uhlobo lwabantu lwanquma ngempilo yabo. Ngiyayithanda ke le ndaba uma uqhubeka nayo. Lithi iBhayibheli uma isibonile inkosi ukuthi bayamasha bakhululekile bawu4 esithandweni somlilo kade kufakwa abathathu, yayisibamemeza. Yathanda ukwafunda lawo mazwi njengoba enjalo encwadini kaDaniel chapter 3 uverse 26. Uthi wayesesondela uNebukadnezar emnyango wesithando somlilo ovuthayo, wakhuluma wathi, Shadrach, Meshach, Abednego, nina zinceku zikaNkulunkulu ophezukonke, phumani nize lapha. Base bephuma oShadrach noMeshach noAbednego phakathi komlilo. Izikhulu nababusi nezinduna nabomkhandlu wenkosi babuthana, babona lawo madoda ukuthi umlilo awubanga namandla emizimbeni yawo, kungahangukanga lunwele olulodwa emakhanda awo, engaguqukanga amayembe awo, lingasondelanga kuwo nephunga lomlilo. Uma wena uyihlanganise noJesu, awudingi ukhathazeke ukuthi kuzokwenzekani kuwe. Uthe uJesu uma umuntu engithanda umele ukuyidela bekuphila kwakhe phansi. Waze wathi umuntu ozama ukukusave uyalahlekelwa yikho, uma ezama ukukulonda uyakulahlekelwa, kodwa olahlekelwa yikho ngenxa yami lo muntu ukuphephisile uphila kwakhe kuhlala kulondekile. Babeyazi leyo mfihlo laba bantwana bakaNkulunkulu. Nani nidinga niyazi ukuthi khonza uJesu. Uthi uDavide ku1 Samuel chapter 26 uverse 20, igazi lami lingawele emhlabathini ngikude noJehova. Ungavumi into ezokuhlukanisa noNkulunkulu. Ngiyaqinisa egameni likaJesu ukuthi ukungahlanganyeli, ukungakhonzi kwenza umuntu abe kude noNkulunkulu, kwenza umuntu angayitholi imvuselelo etholakala ekuhlanganeni. Lithe izwi lenkosi ningakiyeki ukuhlangana njengemkhuba yabanye. Ngiyaqinisa ukuthi bonke abantu abavuma ukuma ngokwecebo lenkosi ukuphila kwabo kuphephile, kodwa manidayisa ngevangeli ngenxa yovalo nesaba. Izwi lenkosi ngalesambulweni 21 verse 8 liqala ngawo amagwala nabangakholwayo, bese lithi neyifebe neyiphingi nabathakathi neyihlobo nabo bonke abathanda, lithi isabelo sabo sisechibini lomlilo okungukufa kwesibili. Ngiyaqinisa ukuthi uma wena uzophepha, xosha uvalo kuthi uma nqoba isibindi, udinga ufunde ukuyidela. Laba esikhuluma ngabo babe kuphila kwabo phansi. Kukhona-ke izinto engiyithandayo eyishiwo umbuso wangaleso sikhathi uNebukadnezar ku28 chapter 3. Uthi uNebukadnezar wakhuluma wathi, makabongwe uNkulunkulu wawoShadrach, Meshach noAbednego, othumile ingelosi yakhe wakhulula izinceku zakhe ebezimethemba, zaze zaguqula izwi lenkosi,
zanikela imizimba yazo ukuba zingakhonzi zingakhuleki kuNkulunkulu omunye ngaphandle kuNkulunkulu wabo kuphela. Ngiyaqinisa ukuthi ukuze izwe lazi ukuthi uJesu wethu uyaphila, andingi nesaba izimpi esihlangabezana nazo, ngoba udinga vele kuzo ukuthi uNkulunkulu. Lithe izwi lenkosi siyodabula emlilweni ungasishisi, sidabule emanzini angasikhukhuli, noma sihlangana nani awudingi wesabe, mazi lowo ozinikele kuye. Kusho inkosi engakholwa ithi makabongwe uNkulunkulu wabantu abakholwayo. Akabongwe ngoba wenza imangaliso, wenza izinto engenzeki kubantu. Ngimbonile uJesu, ngiyaqinisa. Ngimbonile uJesu elapha ikhensa. Ngimbonile uJesu elapha ushukela. Ngimbonile uJesu elapha i-asthma kubantu ababezalwe naye, nami ngingomunye wabo. Ngimbonile uJesu elapha abantu abanezilonda zikashukela abafanele bonqunywa banganqunywa. Ngimbonile uJesu. Ngiyaqinisa egameni lakhe uJesu ukuthi namathelani kuye, mukholweni, bambelelani kuye, izwe lizolandela yena ngoba uNkulunkulu ophilayo. Ingakho inkosi ithi makabongwe uNkulunkulu oShadraka noMeshaki no-Abednego. Ngilithanda laselithi abanikela ngemizimba yabo. Ngale lasiqale khona ukufunda lithi ukuze anqotshwe uSathane, bamnqoba ngegazi lewundlu nangezwi lobufakazi babo, abakuthandanga ukuphila kwabo kwaze kwaba sekufeni. Khona amazwi akhulunywa uMpostoli Pawula encwadini yeZenzo 24 verse 20. Bemchazela laba abanye ukuthi Pawula, siyabona ukuthi izibopho zikuhlalele, umoya uyaqinisa ukuthi uma uye eJerusalema wena uzoboshwa. Khona amazwi engiwathandayo akhulunywa uyena uMpostoli Pawula eqinisa ngale ndaba kaJesu, esho ukuthi noma kwenzekani kodwa yena akesabi. Izwi lenkosi liyagcizelela, ngithi iZenzo 20 verse 24. Izwi lenkosi liyagcizelela ukuthi uthi ku-24, kepha ukuphila angikushayi into yalutho. iZenzo 20 verse 24. Kepha ukuphila angikushayi into yalutho. Into ekhubaza abantu kulesi sikhathi esiphila kuso ukuthi abantu abaningi banaka ukuphila kwabo, bafuna izinto zabo, ba-consent nge-health yabo, abanandaba noJesu. Uthi uMpostoli Pawula, mina-ke anginandaba nempilo yami, ukuphila angikushayi into yalutho ukuba kube ligugu kimi, kuphela ukuphelelisa icebo likaNkulunkulu. Abantu abaningi namhlanje baxakekile ngenxa yokuzithanda. Bayayithanda abantu. Namanje abaningi bahleze emakhaya ngeke bamkhonze uNkulunkulu ngoba baphethwe yikona ukuzithanda. Uma siphuma sizoba exposed emadimoni. uSathane uzosenza into ayithandayo.
ngiyaqinisa mina ukuthi lesi sikhathi esiphila kuso kuyisikhathi esidinga amadela kufa, esidinga abantu abaziyo ukuthi yini ukukholwa. Ngiyengikhumbule njalo, ngiyekuthanda ukufakaza lokhu ukuthi ngesikhathi ngisebenza esibhedlela sase-Edendale ngise-laboratory yakhona, ngathatha isinqumo sokungavikeli. Kade ngihlangene nezwi elithi uthethelela izona lapha izifo, Amahubo 103:3. Ngase ngibona ukuthi ngeke ngithi ngelashwe uye kanti ngelashwe izinto zodokotela. Ngimele uqinisa kubantu ngamandla egazi, uma ekhona awaphilise mina. Ngiyaqinisa kunina, ngina 47 years ngikholwa, ngina 46 years ngayeka imithi yodokotela, ngisho yezinyanga zesintu. Angikubali nokukubala lokho, ngisho le mithi edliwa abantu abathi right yona ngoba ihloliwe. uJesu wangifundisa ukuthi yena uyinyanga uyelapha. Nakulesi simo secorona ngibonile abantu uNkulunkulu ebahlangabeza, ebaphilisa, kuthandazwa telephonically, bengabekwanga izandla. Ngabona uJesu elula isandla. Kukhona omunye ubaba nje engihlangane naye 2 weeks back kune funeral emndenini wakaMpungosi. Lo baba uyasho uthi usemnambiti, uthi lo baba kimi babuMadlala, ngiyambonga uJesu wangihlangabeza, icorona yayihamba nami. Uthi ke lo baba safona kwase kuyakhulekwa telephonical, uthi makukhulekwa uthi ngangikhipha ama-bubbles la emlonyeni. uJesu ehlangabeza impilo yakhe ngaleli demon leli elisatshwa abantu. Uthi kusukela lapho ngaphila. Ngikhuluma ngomuntu mina ophilayo namanje, kodwa ohlangatshezwe igama likaJesu, hayi imizamo yochwephesha. Ngoba khona omkhulu odala ochwephesha, uJesu waseNazaretha, okuyena nokuhlakanipha konke, okuyena osifundisayo ukuthi senamathele kuye. Okwethu kukuvuma ukuyidela, sibeke phansi ukuphila kwethu. Khona kamazwi uMoya Ngcwele awubekile enhlizweni yami, nongixolela uma kwenzeka ningibone ngathi ngumuntu oyipolitiki ophambana nezinto ezishiwoyo. La kuJoel kuchapter 1, uma abantu behlushwa isikhonyane, uthi uNkulunkulu bhincani nikhale bapriest, nihewule nina zikhonzi ze-altar, ozani nilale bonke ebusuku ezindwangini zamasaka, zikhonzi zikaNkulunkulu wami, ngokuba iminikelo yempuphu neminikelo yokuphuzwa kugodliwe endlini kaNkulunkulu wenu. Bese lithi 14, ngcwelisani ukuzila ukudla, nibize umhlangano. Ngiyagcizelela, nibize umhlangano. Kuthiwe kulesi sikhathi singahlangani ngoba sizothelelana ngegciwane, ngevirus. Kodwa ezwini lenkosi ukunqoba impi esibhekene nayo, kubiza umhlangano, kuzila ukudla, kuthandazwe, kukhalwe kuNkulunkulu. Uma senze njalo, lithi izwi lenkosi, uNkulunkulu wenza isithembiso sokuthi yena uyakuphendula izimo. Uma ufunda chapter 2 incwadi kaJoel, lithi izwi lenkosi uverse 12, kepha manje
usho uJehova, phendukelani kimi ngenhliziyo yenu yonke, nangokuzila ukudla, nangokukhala, nangokulila. Niklebhule inhliziyo yenu, hayi izingubo zenu. Niphendukele kuJehova uNkulunkulu wenu, ngokuba yena unomusa, unobumnene, wephuza ukuthukuthela, unesihe esihulu, uhawukela nomubi. uNkulunkulu ulindele thina ukuthi sikhale, sithandazela uhulumeni, sithandazela abantu abaku front line, sithandazela bonke abantu okuyibona babhekene nempi, ilungelo lamakholwa aqonda lemfihlakalo, ukuhlangana akhuleke, ngoba noma ehlangene igciwane noma ivirus ayinamandla phezukwabo. Bese lithi iBhayibheli, kubani owaziyo uma engayakubuya ahawukele ashiye isibusiso emva kwakhe na? Verse 15, bethani icilongo eSiyoni, ningcwelise ukuzila ukudla, nibize umhlangano, buthani abantu, ningcwelise ibandla, niqoqe abadala, nibuthe izingane nabancelayo. Umyeni makaphume ekamerweni lakhe, nomakoti emgonqweni wakhe. Abapristi, izikhonzi zikaJehova, mabakhale phakathi kompheme ne-altar, bathi, hawukela abantu bakho Jehova, unganikeli isabelo sakho sibe inhlamba, ukuze abezizwe bababhinqe. Yini ukuba basho phakathi kwabantu bathi, uphi uNkulunkulu wabo na? Thina sibizelo leyo nkonzo yokuthi uJesu wethu akavele, and ngeke avele kungekho abantu ababeke phansi ukuphila kwabo. Ingakho ithi izwi lenkosi lithi, banqoba ngegazi lewundlu. Uma ufuna ukwazi ikhambi elinqoba amadimoni, elinqoba izifo, uJesu waseNazaretha. uJesu yena yedwa oyinkosi evukile kwabafile. Uyena onikiwe lelo lungelo lokunqoba okwethu ukukhala phambi kaNkulunkulu, simcele ukuthi uNkulunkulu akahawukele izwe lakhe. Ngiyacela nina eniqondayo lemfihlakalo, ngiyababona abantu abasondayo abangazilutho, nina niqondayo imfihlakalo yokuthi ukunqoba kusemadolweni, ukunqoba kusemkhulekweni, ukunqoba kukubantu ababeke phansi ukuphila kwabo. Thathani lelo lungelo, siye kuNkulunkulu, kukhulekwe lenunu ehlasela abantu ivinjwe ngegama likaJesu. Uma ufunda iBhayibheli encwadini kaEsther, izwi lenkosi likhuluma ngokuthi abantwana babaJuda ababekhona kuleli zwe laseShushani, lithi iBhayibheli, babethengiwe nobethengisiwe ukuthi babulawe. Kukhona indoda ethe izoletha amathalente ayinkulungwane eziyishumi, 10,000, ukuthi babulawe. Ithi izokubeka phansi, yawocela enkosini, inkosi yayinika ilungelo, kwabhala incwadi eziyigijimi zokuthi abantu abachithwe. Kukhona indoda ke yayihlala esangweni la inkosi. Uma iyibona le ncwadi ifunda, lithi iBhayibheli, yakhala, yaklephula ingubo zayo, yazila ukudla, yaklewula, ikhaliswa yikona lokho ukuthi bazobulawa. iBhayibheli lami lithi kwakukhona undlovukazi endlini yenkosi owayisihlobo sayo lendoda ekuthiwa uModekhayi, yayisesangweni. Uma
bamtshela uNdlovukazi ukuthi nangu lo muntu oyisihlobo sakho ekhala lapho uklebhula ingubo. Wayesethi hambani wakhipha ingubo ezinhle, wathi hambani nithi akagqoke. Wafika wenqaba ukwembatha ingubo ezinhle, wathi ngeke ngiphume endlini yokulila, ngeke ngiyeke ukukhala, ngeke ngiyeke ukukhuleka. Lithi izwi lenkosi. Wayesebuyisela umyalezo kuyo iNdlovukazi ukuthi hamba uyosicelela enkosini ukuphila kwethu. Ithi iNdlovukazi nginqunyelwe izinsuku zokuya enkosini. Kulesikhathi osishoyo kuthiwe ngo30 days lona angibizwanga mina ukuthi ngiye enkosini. And umthetho munye khona ukuthi uma uya enkosini ngakubizanga uyabulawa. Wesedlulisa umyalezo uMordekhaya wathi lalela, uma uthula nokuthula esikhathini esinjengalesi, ukukhululwa nokusindiswa kwabaJuda kuyovela ngenye indlela, kodwa wena nendlu kayihlo niyakubhubha. Lithi iBhayibheli wathatha isinqumo uEsther sokubeka phansi ukuphila kwakhe, watshela lo baba wathi memezela kubo bonke abantu abaxakekile ukuthi abangizilela ukudla izinsuku ezintathu, bangadli bangaphuzi izinsuku ezintathu. Nami namantombazana nami asizudla asizuphuza izinsuku ezintathu bese ngiyaya enkosini. Uma kubiza ukufa ngife, kodwa ke ngizoyidela ngizoya. Izwe silifundile lithi bamnqoba ngegazi likaJesu nangezwi lobufakazi babo, abakuthandanga ukuphila kwabo kwaze kwaba sekufeni. Uma eya enkosini, inkosi yamelulela intonga yegolide. Ngeke ngixoxe yonke indaba, kodwa isizwe esasinqunyelwe ukufa asifanga ngenxa yalo wesifazane owabeka phansi ukuphila kwakhe, wakushaya into engelutho, wakudela. Nanamhlanje sibizelwe ukuthi sidele ukuphila kwethu ngenxa yabanye abantu. Ukuze basizakale kudinga sikubeke phansi, sinqume ukuthi noma kubizani uJesu wethu uyaphila. Kule mambini thasele ngifisa ukuxoxa le ndaba chapter 6 kuDaniel. Lithi iBhayibheli uDaniel wagcina ethola ipromotion ezweni ongelonela kubo, wagcina ngomunye opresident abathathu. Lithi iBhayibheli kodwa labo bantu ayephila nabo babe nomona bemzondile, base bedalisu ukuthi ngoba kanali iqala, ngoba uma umuntu ekholwa kanali iqala. Lithi izwi lenkosi base benquma ukuthi into abazoyenza yinye, ukuthi bamfune ngoNkulunkulu wakhe. Lithi iBhayibheli base beye enkosini bathi bonke omongameli nominister bavumelene ukuthi kungathandazwa komunye umuntu izinsuku eziwu30, kuthandaze kuwena Nkosi kuphela. Akwabalula nasenkosini yajabulela leyo nje ukuthi hawu kuzobe kuthandazwe kimi u30 days. Kanti bona khona umuntu abamzungezayo, yayisivuma yashaya isitembu phezulu leyo nto. Kwase kuyaqhutshekwa kwalindela ukuthi kulo 30 days wakhishwa isimemezelo, yena uzokwenza njani uDaniel. Lithi iBhayibheli waqhubeka njengakuqala, waqhubeka wavula ifastela lakhe, wakhuleka kathathu ngosuku, waqhubeka nendaba yakhe. Base beyompimpa futhi enkosini ukuthi lo muntu ombekile, lo muntu oyisihambi akayilaleli imithetho yakho,
akayenzi into oyifunayo ngenxa yaloko lo muntu ufuna kwenzeke lokho kushiwo ngoba kwakuthiwe umuntu ekhuleka kwabanye onkulunkulu akafakwe emphandeni wengonyama. Lithi iBhayibheli inkosi yayimthanda uDaniel yayihlosa ukumphakamisa ngaphezulu kwabo futhi labo mongameli yazama ukumphephisa kwasho ukuthi umthetho omisiwe uthi uma kusayiniwe kudinga kwenziwe. Nangu umuntu engakhuleki kwenkosi eqhubeka ukukhula uNkulunkulu wakhe. Lithi iBhayibheli yazi yavuma inkosi walanda uDaniel wawufakwa emphandweni wengonyama. Ke ngilithanda izwi lenkosi ngoba liyiqiniso. Lithi iBhayibheli lami sefakiwe emphandweni wengonyama. Bajabula laba bebona isitha sabo asekho bengaqondi ukuthi uNkulunkulu esimkhonzayo uvusa abafili. Lithi izwi lenkosi inkosi ayilalanga ngalelo langa ubuthongo basuswa kuyo. Ekseni yagijima yaye emphandini wengonyama yathi sekude lisho njalo iBhayibheli yamemeza yathi Daniel nceku kaNkulunkulu ophilayo ngabe uNkulunkulu omkhonza njalo ukukhululile yini ezingonyameni na? uDaniel waphendula wathi Nkosi ingonyama zingilimazanga ngifunyene nginginaqala phambi kaNkulunkulu naphambi kwakho angenzanga lutho olubi. Uma uzidela uyazuza ulahlekelwa ukuphila kwakho. Ingakho kumemezela ningakuyeka ukukhuleka, ningakuyeka ukuhlangana, ningakuyeki ukukhonza uJesu ngoba iyona nkonzo esibizelwe kuyo. Bonke abantu ababambelele kuyo uJesu bame naye bame ngakuye uNkulunkulu ophilayo. Ke ngilithandeka izwi lenkosi lithi izwi lenkosi uma uDaniel esekhishiwe emphandeni wengonyama kwase kuthathwa laba akade kuyibona bempimpa kwangangena amadoda kuphela kwathatha amadoda kwathatha amakhosikazi awo kwathatha abantwana babo bonke bayojikijelwa emphandeni wengonyama. Lithi iBhayibheli lami ingonyama zabahlangabeza beseza zafahlaza amathambo abo beseza bonke kodwa lona othemba uJesu. Ingakho lithi izwi lenkosi bamnqoba ngegazi lewulu nangezwi lobufakazi babo abakuthandanga ukuphila kwabo kwaze kwaba sekufeni. Bengikumema nawe egameni likaJesu beka kwakho ukuphila phansi namhlanje zinikele ngokuphelele. Ungaficwa icorona uqashile, ayikufici icorona usiza abantu ufakaza ushumayela ngamandla kaNkulunkulu. Fele endleleni obizelwe kuyo ungafu uyivalele ngoba ukufu uyivalela kunawo umvuzo. Bonke abantu abaqashile uNkulunkulu akababusisa ufuna abantu abaphumela obala. Sesiyakhuleka thatha isinqumo sokubeka ukuphila kwakho phansi ngegama likaJesu. Ngiyakhuleka namhlanje phinda ukuzidela. Baba wethu ongcwele ngegama likaJesu waseNazaretha ngiza kuwe ekseni ngoyingcwele nabantwana bakho bahlangabeze banike isibindi sokuma ngasezwini lakho bakhonze babeke phansi ukuphila kwabo bazi ukuthi igazi likaJesu bayanqoba ngalo nezwi lobufakazi bayanqoba ngalo nokudela ukuphila kwabo bayanqoba ngakho ngoKristu omgcobileyo. Amen.